uNdunankulu Panyaza Lesufi uqoke ikhabhinethi lakhe lase-Gauteng ngaphandle kwe-DA. Amaqembu afakwe kwi-akhawunti entsha yekhabhinethi kaNdunankulu wase-Gauteng uPanyaza Lesufi enezihlalo ezingu-33 kuphela kwezingu-80 zesishayamthetho ngemuva kokubhuntsha kwezingxoxo phakathi kwe-ANC ne-DA. UNdunankulu wase-Gauteng uPanyaza Lesufi ugcine eqoke amalungu esigungu sakhe. I-ANC ezophatha izikhundla ezibalulekile eziyisikhombisa, kanti i-IFP, i-PA kanye ne-Rise Mzansi babelwe owodwa iqembu ngalinye. Lokhu kusho ukuthi esishayamthetho sesifundazwe sase-Gauteng esinezihlalo ezingu-8, amaqembu ezombusazwe kuhulumeni aphethe izihlalo ezingu-33 kuphela, okuyinto engekude kakhulu neningi. Ikhabhinethi yesikhombisa yokuphatha eGauteng ishiye ngaphandle i-DA enezihlalo ezingu-22 esishayamthetho, i-EFF enezihlalo ezingu-11, uMkhonto weSizwe onezihlalo eziwu-8, Action SA enezihlalo ezintathu, Freedom Front Plus enezihlalo ezimbili, neBuild One SA ne-African Christian Democratic Party abanesihlalo esisodwa iqembu ngalinye. I-ANC inezihlalo ezingu-28. Isigungu esiphezulu simi kanje. Njengoba iningi lama-MMC selihlelwe kabusha lisuka ekuphathweni kwangaphambilini. E-Government uBonginkosi Dlamini we-IFP, Treasury and Economic Development Lebogang Maile we-ANC, Education and Sports, Arts and Culture and Recreation uMatome Chilowane we-ANC, Health uNomantu Nkomo Ralehoko we-ANC, Roads and Transport uKedibone Diyale Tlabela we-ANC, Social Development uFaith Mazibuko we-ANC, Human Settlements uTasneem Motara we-ANC, Agriculture and Rural Development uVuyiswa Ramakgopa we-Rise Mzansi, Infrastructure and Development and Cooperative Governance and Traditional Affairs uJacob Mamabolo we-ANC, Imvelo uSheyila Mary Peters we-PA. Lesi simemezelo sesigungu esiphezulu siza ngemuva kwamasonto ambalwa izingxoxo ze-ANC ne-DA zibhuntshile futhi lamaqembu womabili ahluleka ukufinyelela esivumelwaneni sokubusa ngokubambisana kwesizinda somnotho waseNingizimu Afrika esifaka u-33% ku-GDP yezwe. Yize eqale ukweseka uLesufi okhethweni obelungenakuphikiswa kwelinye ihlandla likaNdunankulu kanye noMorokane Mosupio we-ANC kwesika-Somlomo esishayamthetho sezifundazwe zase-Gauteng, i-DA isithe izoba sezihlalweni eziphikisayo. Ngokuvumelana noLesufi noMosupio, i-ANC yeseka uRefilwe Ntsheke we-DA njengephini likaSomlomo. NgoLwesithathu kusihlwa, umholi we-DA eGauteng, uSolly Msimang, uthe kulandela ukuxoxisana okuthathe isikhathi eside okuthinta amalungu aphezulu azo zombili izinhlangothi, akukho sivumelwano osekufinyelelwe kuso. Sizithole singakwazi ukwamukela izinombolo esithenjiswa zona. Isiphakamiso esenziwe ku-DA besilokhu siqhubeka nokuba yisona esisithola singalungile futhi singenangqondo. Ngokwe-DA, i-ANC inikeze izikhundla ezintathu kuphela futhi ifuna ukuzigcinela yona eziyisikhombisa, okuyinto i-DA ethi ayikhombisi intando yabavoti. Ngeke sibe yizikhulu ezithatha izinqumo ezisuke zithathwa yisigungu esiphezulu, okusobala ukuthi zihlose ukusigcina singenamandla. Ngaphandle kwenkinga yesimo sengqondo esibonakala singaqondi ukuthi ukulahlekelwa kwabo ngamavoti kuhlanganisane eGauteng. Umoya wokwenqaba ukuba ozakwethu okuwumgomo obewubusa ezingxoxweni, kusho uMsimang. Phambilini ngoLwesithathu, unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uqinisekisile ukuthi izingxoxo zifike kwangqingetshe ngemuva kokungenelela kwezikhulu ze-ANC kuzwelonke. Ngaphambi kwalokhu kuxoxisana, i-DA yayivumile ukuthatha izikhundla ezintathu zongqongqoshe kanjalo nosihlalo bamakomiti ayisithupha. Kodwa yabuye yahlehla yafuna ukuthi izikhundla zabiwe ngokulingana, ngokusho kukaMbalula. Asikwazi ukuvumelana nezimfuno ze-DA futhi akulwana lodwa iqembu esixoxisana nalo, kusho uMbalula. Ukusho lokhu ngemuva kwamahora umholi we-DA uHelen Zille ekhuluma nabezindaba ngalesi sigameko futhi ekhala ngokwehluleka kwe-ANC ukwaba izikhundla ngokulinganayo kanye nokungaphumeleli kwayo ngesikhathi kuqhubeka lolu hlelo. Kuze kube manje, i-ANC izimisele ngokunikeza i-DA izihlalo ezintathu kweziyishumi, ngaphandle kokusitshela ukuthi ihlose ukuzithathela izihlalo ezingaki nokuthi ihlongoza ukuthi izinikeze ezinye izihlalo ezingaki. Le ndlela ibingangenisi ekwakheni isimo sokwethembana. Besifuna ukucaciseleka ngalezi zindaba. I-ANC namhlanje ivumile ukuthi bebehlose ukwabela i-DA izihlalo ezintathu neziyisikhombisa kukhabhinethi yabangu-11 okuhlanganisa noNdunankulu we-ANC.
Lesi sigaba singaphansi kakhulu kwezidingo ezibekwe ku-Clause 16 of the Declaration of Intent njengoba i-DA ihlanganisa u-45% kanti i-ANC ihlanganisa u-55% we-GPU, kusho uZille. Lezi zindaba ubuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.